uvula kakulonde uphile uphushe uphumelele. Past trolling lo uyachaza amaphupho. Kodwa nginamba yami ngifisa isetshenziswa kuphela umuntu oyimember e-channel. Umuntu ocontribute ku-channel kuphela from 9 to 5. Awungwhatsapp. Usimkhize uphupho kezomfazi kumngani wakho phambi kwakhe. Akamngileli kufo kamkhize la. Angazi inkinga yakhe ukuba ubukeke mdala usimlisho ukuthi umuntu osemdala vele yabo. Asikujwayeze ngaza ukuthi lento yobuntu yokuthi ngiyabingelela ngiyacela ibalekile labana. Awulahlelwe ukuthi uma ubingelele noma ucelile labana. Futhi awehlusha isithunzi. So ugeza umuntu ungageza ungaphupha ugeza umuntu omaziyo uthandana naye ungathandana naye umthophela uwaphinayo. 1 ngokwesintu uma ngenzeka uphuphe umuntu kuwuphawu oluhle uma umgeza olusho ukuthi kungenzeka uzohlambuluka kulo muntu noma kudingeka uhlambuluke kulo muntu ngodaba noma ke ngesenzo esithile. Okukanye-ke lo muntu udinga nje ukugezwa ahlanjululwe kulento eyithunzi noma ekungcole isinyama efuna isukumeleke. Kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kungaba uphawu oluhle nje ukumgeza olungasho ukuthi kungenzeka uzothatha isinyathelo sokulungisa ngabe izinkinga noma ingxabano noma inkulumo noma ke uzokwenza ngcono ubudlelwano bakho nalo muntu. 3 ngokwenkolo uma uphupha umuntu uphawu oluhle uma umgeza olungasho ukuthi kungenzeka lo muntu uzomfundisa umshumayele noma umhabulise nje ngezwi likaNkulunkulu abese guquka asindiswe. Kwabase-Efesu 5:26 kukuba ke alingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. 4 kwabanye uma uphupha umuntu uphawu oluhle uma umgeza usho ngenzeka ungumuntu onokuthobeka, ungumuntu onomusa, ungumuntu olungile futhi uwusizo ubakhathalele abanye. Ngakho-ke lo muntu uyamhlenga noma uzomhlenga umsize wengcono isimo sakhe kuphele inkathazo. NgokukaJohane 13:14 uma-ke mina inkosi nomfundisi ngigeze izinyawo zenu nani-ke nifanele ukugezana inyawo. 5 kuyenzeka kodwa uma uphupha umuntu uphawu oluhle uma umgeza olungasho kungenzeka uyakhonjisa lo muntu kudingeka umgeze umhlambulule uma kungutshenile nasibandakanya ngokocansi ngoba kungenzeka ukuthi ulale nomfazi womuntu noma ulale nomuntu engafanele ngabulala naye. So manje sewuyakhonjiswa sekufuna manje lo muntu uyomgeza noma lo muntu umphoxe ngenhlamba enkulu umqhaphe ngenhlamba noma lo muntu umnukile sekufuna umgeze ke manje ngenxa yokumqhapha ngenhlamba ngenxa yomthuka ngenxa yokumsola ngesenzo esithile. Leviticus 15:18 nowesifazane elale naye indoda nowesifazane elale naye indoda imlalile yamthela ngamalotha ama-sperms lawo bayakugeza bobabili ngamanzi babe hey Nkosi yami siyabonga besibheka la uma uphupha ugeza umuntu. Kodwa ingoba kwethu ngisho ukuthi kunesikolo esikhona laphayana iSelitude Academy, isikolo samfowethu omncane ama-Young Brothers School, iSelitude Academy. Ngaye ku-website yakhona selitudeacademy.co.za ungafika lonke imininingwane. Kanti-ke lapha bane-preschool ne-after care. I-preschool yabo iqala ku-grade R igcine ku-grade R, bese kuthi i-after care yabo iqala ku-grade 1 to grade 12. Kanti isikolo sabo kwesinye sibafundisa amakhono afaka phakathi i-computer literacy, coding, robotic nokunye okuningi. Awucabange nje isikole esinjalo umusho uthatha ingane yakho imikise khona uyofunda khona encane
Ngaza kwethu ungabathinta-ke, kanti-ke inamba yakhona uma ungafuna ukuthi ubavakashele ungathi 076 135 0426 or 012 004 3755. Bakuphi? Balapha eHammanskraal, Austin Street, Ranstown, ePitoli.